Sanibonani. Ngifuna ukukhuluma nama Blue Nations la. Uyabona ama Blue Lion. Le Metro Award le Metro Award Best Album of the Year. Ukhuzana uyaphoqeleka ukuthi ayiwine. Yeah. Uyaphoqeleka ukuthi ayiwine ngenxa nje kaSminoff. Ngenxa nje kaSminoff bese ngeke size sibe nandaba nayo. Bakhona abafana abanjengomzukulu, bakhona abafana abanjengoMafikizolo ohlukanise nonyaka. Bese ngeke nje sibe nandaba nayo ngoba labafana sibakhonzile nabo omzukulu oMafikizolo, uyabo? Futhi amsho neqhawe belingeke nje libe nandaba nale. uSminoff wasongela uKhuzana. Blue Nation ningayilahli focus. Futhi ningaba underestimate oSminoff. Sminoff unabalandeli kakhulu. Ningalinge noma singalwa thina ngaphakathi si Blue Lion. Silwe sodwa, kodwa silwe sibe sivotela iqhawe. Noma singahlukana amaqembu kube khona abalandeli abangale, kube khona abangapha. Kodwa sibe silandela umuntu oyedwa. Lonto leyo ayinankinga. Ngoba laba bangale bavotela uKhuzana nathi esingapha sivotela uKhuzana. Noma iqhawe lingayisolva sihlangane sizwane noma sipretendane noma kwenzakaleni. As long as kodwa iqhawe silivotela ngoba uSminoff angafezeka amazwi akhe awakhuluma against iqhawe uma ngabe ningaqaphelile. So bengithi nje anginiqoquzele ama Blue Lions ukuthi in whatever you do guys, do not forget to vote lapha ya kuma Metro Award uvotele iqhawe indlamlenze. Iyaphoqeleka ukuthi ithathe le ngoba kunamagama ake akhulunywa la khona umfana wayethi ufuna ukuqhathwa neqhawe. Manje akubonakaleke ukuthi seyihlangeneke manje kubonakala inkunzi. Ya bengithi nje anginikhumbuze ama Blue Lions ukuthi in whatever that is happening, do not lose your focus. Focus on ukuvotela iqhawe, focus on everything. Thengana amathikithi lapha ya Carnival City. Insuku ziyasondela. Thengana amathikithi bafowethu kuyiwe na kuyi Carnival City. Iqhawe alithathe lezi indondo nje. Alithathe iqhawe. Asibongeke singomakhanya. Thank you so much. Sanibona nengane zakwethu, ngiphinde futhi ngibelele. Nakuba ke sikhulumile insizwa amakhanya, lami igama ngifeza uNtuthu ngakhumalo bathi iLaspo namaGumede. Ngikhona la ngaphansi kwemfezeko mide. Ngane zakwethu ngithemba ukuthi nizwele iclip ukaMax emakhanya la kade echaza khona ukuthi ke ngempela bama Blue Nation kumele bakake ngazo zonke izindlela ukuthi ke lapha insizwa uSminoff ayilibone lidlalayo ke nakuba ke kungazena yedwa uSminoff oqhathwe noKhuzani kulomkhakha weBest eMaskandi lapha insizwa abotshelwe nazo yena uMafikizolo ngengoma ethi Ncengonyoko umzukulu intombi yaSolumundi ethi ubughost bami usiyantuli sihloko sithi amaphiko kanjalo uKhuzana umanikanikana bese kube yona uSminoff kanjalo noze Nxumalo ethi isajola kamnandi ngaza kwethu ke lapha nokuvota kuyavotwa ke lapha nanokuthi ke siphinde siqoquzele nje ukuvotela abanye abaculi kweminye imikhakha laba iqakele khona bodwa ngendlela emnandi lapha na kweSong of the khona insizwa uMafikizolo ngengoma ethi Ncengonyoko bese siphinde sibe lapha kuBest Newcomer Artist khona lapha na ke uNkeshemba kanjalo ke esifikela naye nje lapha na ke ubona lomkhakha kaMaskandi engathi bona abantu esingaqanisa kakhulu ekuthenini ke bavotele wengane zakwethu. Mhlawumbe kuthini kwakuphawula kakhuluma Max Mokhanya yana comment section ke ngezwe ukuthini olwakhuvo ongalolu daba sengiphuma kanjena ngeLasboni kodwa ngithembisa unyabuya futhi nezinye izilandela kwivideo elandelayo kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle nibe nosuku lumnandi ngithanda khona.